ingane nje yashona uJuqu. So umfowethu lo yena wayesaphila kodwa eyibhonqa wafakwa eambulensini. Umlayezi wa siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Njengoba sibuye emaholidini nje ngeke ngakhuluma ngendaba yokuyiphatha emaholidini ezindabeni zokuthi ubheke izinto ozenzayo nezinto oyidlayo. So bengikhuluma lapho ngaphansi kwephuzu lento ethize ukuthi abantu bayakwazi ukusebenzisa leli thuba lokujabula besebenzise imithi ngoba kusuke kusondelene kakhulu. Ngiyathanda-ke ukuthi ngoba singene kunyaka ka-2026 ngeke ngishare nasi esinye istory. It's a real story. If you don't believe it, I don't mind. Ngenzeka phela mhlambe vese ngiqamba ngayo. Ngicela ungawasho ama-details ukuthi kwenzeka kuphi nendawo, kodwa khona kwenzeka e-KZN. Kwake kwathi-ke ngifuna ukuthi niyibone ukuthi indaba yokuthakatha ihamba e-long roll kanjani. Kwake kwathi-ke ngelinye ilanga eyicishe ngakhuluma ngacacisa ukuthi kwenye indawo yalapha naKwaZulu Natal phesheya kuthuka mangabe ungapha eDurban, khona umfowethu owayekade ewucameraman. Maye ucameraman lo mfowethu shuthi-ke makushuthi ama-video ebengandile kuqala ebengekho nje kubantu bakithi nje besingakabi high kangaka ngetechnology. So wayeshuthi izithombe-ke shuthi ekwazi ukuphila ngaleyo nto. So wavuka-ke umona ukuthi nange enza izinto ngento ethatheka kancane ukushutha izithombe nje. Uthe ngelinye ilanga close to 2000 kodwa late in the I can say late in the 90s eshutha komunye umuntu kanti usedwetshele uviyo. Ngikhuluma indaba yomuthi-ke la u-physically hayi u-spiritually, no, physical. Uma edwetshela uvi lo muntu lo mfowethu lona owayemdala ngiyamazi. Uthe esashutha kwase kushunwa iplate endlini, angithi wayeshutha umcimbi nje omncane oyiphathanyana. Noma kwangesiyiphathi le micimbi yethu nje lokho ngathi itiye yabo, you can say what you want. I cannot be sure, but I was there. Shuthi-ke mangabe-ke eseshunelwa iplate endlini eshunelwa omunye nje umama futhi owaziwayo ukuthi vese akaqedeki lo, wayedumile ngokuthi akaqedeki lo. So uma semshunela iplate enuke lo ashomene naye ingane yentombazane ngoba wayevese eyiplanile lento le ukuthi bazoyenza futhi ingane iclose to her, yabo, engamxwayi emaziyo nje ukuthi unayo ukwenza lemkhutshana le. So uthe busy-ke umfowethu, ngicela ungalisho igama lakhe ngoba angivumelananga nabasondelene naye or nama-associate, ngathi nama-associate akhe ukuthi ngizoxoxa ngalesi story, kodwa makukhona ulalele la osenzeka ngakubo uzosho ukuthi hayi cha lento yenzeka ngempela. Shuthi-ke bemthumelela iplate kuthunyelwe le ngane yentombazane. Ithe mangabe ifika le ngane yentombazane yamnikeza iplate yathi nakho ukudla ngoba manje uzongasithola isikhathi sokugcina udlile kanti kuzogcina kuphelile. Waseyakuthatha-ke ukudla ngokuthi phela wayebhizi futhi ma uwucameraman ubungagalelwa-ke ukuthi ufune usebenzise iy'thombe ushuthe ushuthe iy'thombe ey'ngaki ugcinephi. Bekunakho-ke kodwa phela ukuthi umuntu ethi ungeqi esibalweni esithize. Shuthi ucameraman ubede eyibalela-ke nje yena-ke eyibalela kuze kufike kuleso sibalo leso. Shuthi-ke wathi mayenikwa iplate kwasho ukuthi usebhizi kakhulu, wasethi ucela vese lalimboziwe, waselithatha elibeka laphana eceleni kwakhe. Uthe mangabe elibeka eceleni kwakhe waqhubeka nokushutha. Kuyaphithizela lana khona negenge encane le abantwana abancane lapha. Nathi-ke thina sasesiqinile because I know maybe I was 19 or 18. Wase eshutha wacela omunye umfowethu ukuthi akamgadele iplate lakhe, shuthi nje embambele. Lo wangalibamba kwathi uzoligada. So angazi noma khona into eyayinotifier
eshuthe uthe maseqedile ke ukushutha wase-ke ethatha leli plate. Uthe mayelithatha leli plate ke wase eyalikha kancane kodwa wayengakaqedi ukushutha shuthi wayengekho interested endabeni yokudla. Angithi uyabona ke khona nale genge encane le ecuthela ukuthi makusala ukudla ikuthathe ikudle. Thina ke sasingayenzike kanjalo, sasinikwa nje vese ingxubevana le ngezikhathi zethu. Sasinikwa ingxubevana hayi ngoba manje ingane nayo isiba neplate layo or i-take away yayo. Sasidla nje kwingxubevana nezifo ingakandi kangaka. Singaguli singenzeki lutho. So mayeqeda vese ingane ziyambuka la. Uthe mayethi unikeza ingane leli plate la vele kwenzeka isimanga into ongeke uze uyikholwe. Iplate lathathwa ingane ezalwa ingane yalo yamama. Shuthi inkathi lithatha yabaleka yashiya ezinye ngoba ifuna ukuyolidla yodwa phela ngithi ingane inakho lokho ukuthi into yami ngiyithathele. Hayi futhi ngekho umuntu onakile ukuthi mhlambe khona into ezokwenzeka. So yabaleka ingane zayiyeka lezi ngoba isacuthele nakwabanye ukuthi hayi ngiyalithatha leli izingane zize zisho ukuthi okwami lokho angazi noma kuyenzekani nangakini leyo nto. Kodwa ke mangenzeki ke shuthi mhlambe ke indawo yangakini ayifani nala engakhulela ngakho. Hayi ingane ihamba iyolidla lapha na yodwa. Hey lo mfowethu okade ngoba ukhile kancane waseluma wasethatha inyama wasenika ingane evele ekhale ngokuthi kuyashisa esifubeni. Maye ekhala ngokuthi kuyashisa esifubeni kube yinto nje engekho serious kodwa umbone ukuthi iyamphuthuma iyashesha. Hayi egcine iyeka indaba yokushutha ehlala phansi imbonqa lento. The time imbonqa ayibonakale eshintsha nombala. Eshintsha umbala ebusweni engabe saba normally kube ngathi umlotha like i-background yami. Hayi kubatshazwe manje kubizwe i-ambulance. Nangaleyana ingane yenzeke the very same thing le ethatha ukudla. Naye ingane ibuye lapha isiphelelwa amandla ilale phansi ibe mhlophe naye futhi samlotha. Hayi kubukeke phela kodwa kubonakele phela ukuthi khona ababonile ukuthi nezingane ezibonile ukuthi udlela ukudla wasekunika lo kwase kubonakala ukuthi hayi kubizwe i-ambulance. Ayisekhona ama cellphone kodwa babengamaningi abanawo. Bekusekhona ke nama landline lezi incingo lezi kufonelwe ucishe ngasho isibhedlela amadoda. Thema kufonwa i-ambulance yafika ingane isishonile. Yase iorganizer indaba yemoto yasemakhazeni ingane nje yashona ujuqu. So umfowethu lo yena wayesaphila kodwa eyibhonqa wafakwa eambulanceni. Umlayezo watholakala ngendlela ukuthi ena kuphelele endleleni ephuthunyiswa esibhedlela. Engisho ukuthi ke noma ke usudlule unyaka lo ebesikuwo kuDisemba isekhona insalelo. Ubheke lapho uhamba khona, ubheke lapho ugcoba khona. Nebantu osondelene nabo you must be careful. Uyabazi abanye noma kuthiwa awuzazi izitha zakho zonke kodwa ngisho ukuthi ungasho ukuthi ngoba ngangithe kuyilesa sikhathi sesiphithiphithi umuntu akabe careful njengamanje engabe saba careful. Actually noma imuphi nje umcimbi ohambe kuwo you must be careful. Sebejwayele abantu ukusebenzisa lezi zinto zemicimbi. Ziningi igameko siyibona. Ngisazoyixoxa futhi ezinye izindaba ezicishe izifani nalezi. Ziningi izinto esiziphekayo njengamanje ukuthi asikakayi introduce. Kuningi nje esikuphekayo ngoba asifuni ukuhlala esikhuluma ngento eyodwa abantu bayoze beboreke. Siyabonga ke ukubukela kwakho umlaleli. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Igama le channel igama VTV with Prince Bekumndeni kaZulu. Siyabonga Zulu omnyama kamalandela. Ninenadla umlaza ngameva.